Isakhiwa yakhiwa ngamatshe alungisiswa enkwalini Akuzwakalanga sando nezembe napiki nanto yensimbi Isakhiwa. Izwi lakho Nkosi liphile ngamandla kusazoshiyana Nkosi sivule indlela elihlale ezintweni zethu ngathi uJesu Kristu. Amen. Let's begin bazalwane la chapter 4 verse 15. Uthi kwathi lapho izitha zethu sezizwile ukuthi kwenzeke ithi nokuthi uNkulunkulu wayechafisile icebo labo. Ukuthi bheke ngapho bazalwane. Yabingelela egameni leNkosi Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Soma nje nesihloko nami sithi rebuilding the walls. So afushane nje lesihloko sisho ukuthi ukwakha kabusha ugange. So la Nehemiya kwake kwenzeka lapho uIsrayeli noma kwenzeka ukuthi eJerusalema ngokuhloko wehliswa noma kwadilizwa lokhu ugange ngisho mhlawumbe ngesilungisho lithi ibonda elaliva eJerusalema lonke ladilizwa. So emva kokuthi lidiliziwe kwenzeka ukuthi izitha zazikhona ukubona isibusiso noma imana elalehlela eJerusalema ngaleso sikhathi. So the moment izitha zibona ukuthi imana lehla zaze atheke eJerusalema leziphuqe whatever kade uNkulunkulu ayehlisela eJerusalema. Nokho ke leli kuba ivesi abavula ngalamatshe bazalwane. Nokho ke angeke ngisho kaningi because of uNehemiya ukuze aye enkosini ukuyocela babumhlobo ukuthi ngicela ukuyolungisa amathuna ogogo noma omkhulu basekhaya. Kwakuyicebo kuNehemiya elehla kuye ngoba understand ukuthi inkosi le kade uNehemiya isebenzela yayikhonza amaphansi. Amen. So le yanto engeyona leyo ukuthi sifuna ukuyovula amatshe manje. Kodwa uNehemiya wa-understanda ukuthi inkosi ikhonza abaphansi. So for me ukuthi ngikwazi ukuyokwakha ugange laseJerusalema kwamele ngize necebo lokuthi ngikwazi ukuthinta inkosi enhlizweni yayo. Kanti-ke inkosi ithintwa ngokuthi abaphansi noma ithintwa ngokuthi amathuna yakubo amoshekile. So inkosi wayithinta lokho yamdedela uNehemiya ukuthi hamba uyokwakha. Angikho lapho bazalwane. Uma uNehemiya ezokwakha ugange noma uNehemiya ezokwakha ibonda leJerusalema kwakukhona babumhlobo amatshe kade ewile lawa-ke awangalungisiswanga. Akwenzeki-ke bazalwane ukuthi kungakhiwa noma kwenzeka ukuthi singawakha umzimba kaKristu kodwa sibe singalungisiswanga. Kubizwa ukuthi siqale silungisiswe before sakhe umzimba kaKristu. Uma kuba nomsindo sisuka sisenkwalini kodwa uma sesakha kusadingeke msindo. Okay. Ngoba uma kwakhiwa ithempeli noma uma kwakhiwa umzimba kaKristu umzimba umsindo ufuneki ngoba kusuka kwakhiwa ngezinto noma ngabantu abalungisisiwe ukuthi bawakhe umzimba kaKristu. So once kwaqala ngoba nomsindo ebandleni kusho khona ukuthi abantu abakho umzimba kaKristu abalungisiswanga. Amen. So lasiza sizokwakha bazalwane. Uma sakha ulungisiswa ngani? Ulungisiswa ngokuthi ume noma ulalele uma abaholi bekushumayeza. Usukulungisisa ukuthi ukwazi ukuma noma ukwazi ukuthi wakhe umzimba kaKristu. Awufuneki umsindo ebandleni uma kwakho umzimba kaKristu. Amen. Awufuneki umsindo uma kwakho umzimba kaKristu. Uma kuzokwakha umzimba kaKristu ukuthi ngeke ukuthi kube nokuthula. Okusho ukuthi umuntu babumhlobo yofika akhe nathi lo mzimba kodwa nomsindo. Kusho ukuthi nomuntu akalungisiswanga ngobungcwele kaNkulunkulu. Lize lithi iBhayibheli ukulunga kwemvelo kufaniswa nezinto ezibolile. Kodwa ukulunga komuntu alungisiswe yizwi kuyisibusiso kuBaba. Rebuilding the walls bazalwane. Sizovusa into izitha ezikade sizitshela ukuthi angeke sisayivusa. Amen. Kanti ukubuhlungu yenzeka ukuthi izitha sibe khona nalaphakathi. Kodwa sisibheke ngaphandle. Akwenzeki ukuthi singakha nabantu emuva baphinde bavukele thina futhi banathi laphakathi.
ngoba ubuthina abuveli uma umuntu onathi angakwazi ukusimela thina. Uma uNehemiya ezokwakha ibona noma ezovala noma ezokwakha